Abantu abamnyama bawuphathile umhlaba. Kunemfihlo abantu abangayazi. Abantu abamnyama bawuphathile umhlaba for thousands and thousands of years. Abantu abamnyama bawuphathile umhlaba before kufika abelungu. Abelungu abakawuhlanganisa 10,000 years bela emhlabeni. Abantu abamnyama, they've been existing for over a million years because iskeleton esidala si 3.2 million years la emhlabeni. Sise Ethiopia leso skeleton sigcinwe khona ku museum. Right, abantu abamnyama bawuphathile umhlaba, even ngisho Europe, America, obani zonke lezo indawo, China, India, bekhona abantu abamnyama lapho. Zonke lezo indawo abantu bokuqala nje bokuthi baphile lemhlabeni abantu abamnyama. So bawuphathile umhlaba ngoba even ngisho i-civilization, indaba zo mathematics, o music composition, lento yokucula, ugide, ushaya isigubhu, into evela ngabantu abamnyama bonke leyo. Right, so ekuphatheni kwabo umhlaba babengeke baphathe umhlaba kokhona nezinye izizwe ke egcine seyifika if bengekho powerful. Amandla abantu abamnyama bebenawo, amandla abo abantu abamnyama asemoyeni. So ngesikhathi baphethe umhlaba bebewuphethe ngobani? Bebe spiritual, bebenamandla asemoyeni, ngeke ukuba namandla physically, no. They were powerful and bebenamandla spiritually, and that is how they were able to rule umhlaba. Right, kwahamba lamandla abo aphela noma ancipha. Angisho ukuthi aphelile, angithi anciphile. Asayona lento esasiyona ngesikhathi sarule umhlaba. Anciphiswe yini amandla? Yini edala ukuthi singabe sisaba spiritually? Mhlawumbe sengaba nzima manje uma kuthiwa asiye entabeni socela imvula sibuye nayo, ngoba kuyimanje siyathandaza. Siyathandaza ukuthandaza, kodwa abantu bayabulawa, abantu besifazane bahlukunyezwa, izingane ziyabulawa, kwenzeka yonke into engasile, kodwa siyathandaza. Akhona wonke amakholo, khona inhlobo zamakholo, kodwa we are not going anyway. Like okubi kuyanyuka kunokuthi kunciphe. That is a sign ukuthi amandla asenawo spiritually noma sehlile. Right, nazi ke indlela amandla omuntu omnyama ancishiswa ngayo. Number 5, ngamanzi. Abantu bakudala bebegeza ngamanzi abandayo. Bafika abelungu bakutshela ukuthi wena geza ngamanzi ashisayo. Abantu bakudala bebegeza ngamanzi emvelo, futhi baphinde bawaphuze amanzi emvelo. Bafika abelungu wena bathi no, amanzi emvelo awelungile. Amanzi lawa aphuma esiphethweni emgodini nalawa asemfuleni awalungile, ane cholera or whatever it is. Phuza amanzi asempompini. Kodwa lamanzi asempompini ufika ugeze ngawo, bese uyawachitha kwi drainage yakho, angene lapha ahamba aye ke esitamkokweni. Uphinde futhi nase toilet wenza into oyenzayo etoilet, bese uyaliflash itoilet. Nalawo manzi lawo ahamba nalo doti wakho kuyohlangana lapha kwi drainage noma ku stamkok. Lawo manzi mhlawumbe bese eyahamba aya endaweni ethize, bese yafika khona afakwa ama chemicals, aya cleanwa, bese ebuyisela back kuwena ukuthi waphuza. Uphuzani? Uphuza amanzi engawona wemvelo. Ugeza ngamanzi engawona wemvelo. Uphinde futhi uzowabilisa uwashisise. Yabo, abantu bakudala bebegeza ngamanzi abandayo namanzi emvelo. Ake sichaze ukuthi amanzi abandayo namanzi emvelo abaluleke ngani, njengoba ayenika okhokho bethu amandla. Ake sibhekela, ake sizweke kuthiwa lana ukugeza ngamanzi emvula, amanzi emvula amanzi emvelo, namanzi asemfuleni samanzi emvelo. Right, kuthiwa lana ukugeza ngamanzi emvula, right, bathi in rainwater, emzansi kunezinjongo eziningi. Ukuhlanza komoya, la izwa ke indaba kokuqala, ukugeza ngamanzi emvelo noma emvula noma semfuleni kwenzani? Ukuhlanza komoya, spiritual cleansing. That's why okhokho bethu babe powerful. Ngokuqala nje babenjani? Babenza i-spiritual cleansing ngamanzi emvelo. Wena ugeza ngamanzi asempompini futhi ashisayo. Right?
ukuxosha imimoya emibi nezindaba, ukubuyisela amandla nokukhongozela inhlanhla. Thina sigeza ngamanzi asempompini lawa vele kade engcolile, kade siwasebenzisile, afakwa ama-chemicals, abuye seclean, saphinde sawaphuza, saphinde futhi ageza ngawo. Yabo umehluko phakathi kwethu nokhokho bethu. Bengiye ngibone sisabafana sisakhula, mesiyogeza mesisemakhaya, siyogeza emfuleni. Uyazizwa noma ubuya kogeza emfuleni ukuthi yabona ngiyazizwa la ngifresh. Bengiyogeza emfuleni ngamanzi abanda, ngamanzi ahambayo, running water. Yabo namhlanje sigeza ngani? Sigeza ngamashawa, sigeza ngamanzi ompompi. Siphinde siphuze wona amanzi empompi. Right? Kuyashiwo ke la, right? Ake siqhubeke futhi siveze okunye ukuthi amanzi abandayo ke wona enzani umuntu. Sesikuvezile ukuthi amanzi emvelo enzani. Right? Ake siveze amanzi abandayo ke. Ake sizwe ukuthi kunjani ukugeza ngamanzi abandayo. Ukugeza ngamanzi abandayo bathi with cold water in brackets kungumkhuba ohlanganisa ukuthuthukisa impilo nezindaba, ukuthuthukisa impilo, ukuzizwa unamandla nokuhlanzeka kwangaphakathi nezindaba, ikakhulukazi kubantu abanomsebenzi wokuthunywa, spiritual calling. Lezi zinto ziyaconnecta amanzi emvelo abandayo, ziyaconnecta nje lezi zinto ukuthi they have to do with spirituality yakho as umuntu omnyama. That's why ke sithi sathi masifika sathi waboile futhi angaba amanzi emvelo. That's why si week kanje namhlanje. Right? Number 5 lo, amanzi esiwasebenzisayo iwona asenze sibe weak. Ake siqhubeke siye ku number 4. Number 4, into enika umuntu omnyama amandla disconnect from yona, njengoba nje sesiwiki kanje namhlanje compared to okhokho bethu. Ukurecharge imelanin. Umuntu omnyama uyarecharge. Urecharge nina imelanin. Imelanin ikhona kuyo yonke into yemvelo. Imelanin ikhona kumuntu omnyama, njengoba simnyama nje sikanje isikhumba sethu. Sinemelanin. Imelanin ikhona ngisho emoyeni, imelanin ikhona ngisho ekudleni okutshaliwe, imelanin ikhona emanzini, ikhona kuyo yonke into yemvelo. Right? So, kuyadingeka ukuthi si recharge imelanin ukuze sizoba namandla sabantu abamnyama. We recharge kanjani na imelanin? Number 1, ngokuthi ube selangeni. Ukhumbule siyinzalo yani yelanga. Ngokuthi ube selangeni usuku recharge imelanin. That's why ezinye izifo nama germs nani kubulawa yini ilanga. That's why omunye umuntu uthola ukuthi ubekade egula, mhlawumbe bese ephumela eminyango athi ngicane ngikhiphele eminyango ngifuna ukuthola ilanga. Mhlawumbe bese ethola ilanga bese athi sengizizwa ngingconywana. Yini? Ingoba ube recharge imelanin. Ukuhlala elangeni is good for you. The darker you are, the more you have imelanin. That's why kukhona abafethu kuthiwa ama-China nabase-India, abantu abamnyama lapho, ukuthi bona baluza imelanin, babe sebeyakhanya, iy'nwele zabo zimnyama kodwa zaluleka. Ngobani baluza imelanin? Babehlala ey'ndaweni ezi-not exposed to ilanga when they left i-Africa, right? So imelanin iya-recharge ngokuthi uhlale elangeni. Bafika-ke ondle beyikhanya ilanga, bakutshela ukuthi ungakulinga uhlale elangeni, uzoba ne-skin cancer, uzogula ube nani nje. Ilanga nje, stay away from ilanga. Ilanga lilungile. Namhlanje salisabi ilanga. Ingane emidla elangeni uyibiza manje, hayibo suka elangeni uzosha wena. Yabo? Kanti ila khona usuku rechargeka khona imelanin. Indlela yokuqala le yokurecharge imelanin. Indlela yesibili yokurecharge ukudla esikudlayo. Ukudla usukungadlela ukusutha, usukudlela ukurecharge imelanin. Ngeke uyi-recharge imelanin ngokudla okuprocessiwe. Uzodinga ukuthi urecharge imelanin yakho ngokudla nakho okunemelanin okuphuma enhlabathini. Inhlabathi nani inemelanin. Ukhumbule ngithe yonke into inemelanin eyimvelo.
Uzo-recharge i-melanin yakho ngokudla okuphuma kwimvelo, ukudla okuphuma enhlabathini, ukudla okuthola amanzi emvelo, ukudla okuyikhulelile naturally. Bese uzo-recharge ngakho, u-recharge in i-melanin. Namhlanje sidla ukudla okuprocessiwe eningakwazi ukuthi kujovwe ngani, eningakwazi ukuthi kufakwe maphi amakhemikhali ukuze kukhule. Sidla kona, that's why sigula si-weak sinje. Recharging i-melanin yakho. Number 4 loyo. Okhokho bethu babeyi-recharge i-melanin, babengalisabi ilanga, babedla ukudla okune-melanin. Number 4 loyo. Kuzothi number 3. Into eyinika okhokho bethu amandla ukuhamba ngeenyawo. Thina ngithi thina sisivilized, siphucuzekile. Civilized. Ukuhamba ngeenyawo asisho ukuthi abantu bahambe ngeenyawo zonke izinsuku, kodwa you must have isikhathi osukwini la khona uzoyigumula khona izicathulo bese uhamba ngeenyawo egcekeni, uconnect nenhlabathi, uconnect nobutshani. You must have isikhathi la khona uzohamba khona ngeenyawo usuke uzi-recharge, uzinika amandla. Bafika konje beyikhanyela ngabathi faka nezicathulo nini, ngakho si-weak kanje. Yabo, you must recharge from umhlabathi, uconnect neenyawo. Yabo, kukunika amandla ukuthi uhambe ngeenyawo for leso sikhashana leso, usuku recharge umzimba wakho, right? Ngizodlala enye ivideo ezokuchaza futhi ukuthi kubaluleke ngani ukuhamba ngeenyawo. Bese uzothi number 3, ungagundi inwele. Bafika ke basifundisa ukuthini, uyinuku, inwele zakho zi-untied, zimbi inwele zakho. Njengamanje sinenkinga yabantu abamnyama bakholela ukuthi inwele zabo zimbi. Njengamanje sinenkinga yabantu abamnyama bakholela ukuthi inwele zabo ziyihlazo, abesilisa nabesifazane. Abesifazane bayayikhava inwele zabo, bafaka izinto ongazazi ukuthi izini, bakhave imvelo yabo. Abesilisa ngalaba ishaya phansi, bathi ihlazo lento leni. Babulala amandla abo. Inwele zinamandla. Inwele zikunika amandla umuntu omnyama. Kanjani na? Number 1, inwele zakho zi-aerial, universal aerial. That's why uzothi uhamba endaweni mhlawumbe bese kudla ayisekho ke ipoke manje, kudala khona ipoke, awuthi uzohlangana nesipoke kushwana inwele zakho. Noma makuzokwenzeka into kushwana inwele zakho, yindaba na ingoba zi-aerial ye-universe. Inwele zakho ziya-connect ne-universe. Manje uma uyigunda noma ufaka into ongayazi phezu kwazo usukusho ukuthini, uzibulela wena amandla akho. Number 2, inwele zifana namahlamvu esihlahla. Inwele ziconnecta nelanga bese zidonsa i-melanin bese zifake ebuchoshweni bengqondo yakho, ebuchoshweni bakho, ukuze uzokwazi ukuthi ucabange kahle nengqondo yakho isebenze kahle ngokukhululeka. But wena uyishaya phansi zonke izinwele noma uzofaka into ongayazi ekhanda. Kunamandla ukugcina izinwele zakho njengoba zinje. Ngabe umuntu wesilisa, ngabe umuntu wesifazane, ukugcina izinwele zakho kunamandla. Ngizocela ukuthi sibuke le video engizovala ngayo. Ngizolandela no part 2 because bengingakafiki ku number 1. Ngizocela ukuthi sibuke le video engizovala ngayo. Siyabonga kakhulu. Ngani zonke lezi zinto enkululeko. Baba isiqale la. Ukunyathela komuntu phezu kwegabathi kuyinto enkulu kakhulu. Ngoba kune-spirit noma kunomoya oyinzalo yalomhlabathi. Ngesikhathi umuntu ehamba ngenyawo, lo moya noma le-spirit iyahamba, eqala enyaweni sikhuphuke njalo size siyofika ebuchopheni bomuntu. Kubalulekile ukuthi umuntu ahlala ahambe ngenyawo, axhumane nomhlabathi. And futhi ke baba angikusho futhi lokho kwewathinta nendaba yenwele. Ukubaleka kwenwele kuyinto enkulu kakhulu. Ziningi izinto ezenzakalayo phansi komthunzi welanga njengoba siphila. Baba mawuhamba endaweni esehlathini noma kunomoya ongalungile, into eshwaqa kuqala inwele.
iy'nwele zibamba iqhaza elikhulu kulelihlo ekuthiwa uRa, okuyihlo lesithathu liba kumuntu esimongweni okuba yihlo likamoya. Inkanyezi ibamba iqhaza elikhulu nalelo lihlo, i-connect-a kakhulu nalelo lihlo, kusebenzani futhi nakhona lapho iy'nwele ziyi-Aryan yazo iy'nkanyezi lezi elapha phezulu. Ake ngiqale la baba. Umuntu baba mezalwa emhlabeni, umphefumulo wakhe uqhamuka nenkanyezi eqhamuka spiritual. Umphefumulo wakhe kumuntu ungena kumuntu ngesikhathi umuntu esaqala akheka eba ushobishobi. Sokuchaza lokho nangelinye ilanga ukuthi yini eyenzakalayo kumuntu wesifazane esibelethweni sakhe makuzokwakheka umntwana. So umphefumulo womuntu baba ufika nenkanyezi ngesikhathi esawushobishobi engakabi umuntu. Umphefumulo wakhe ufika ungene kuye. Le nkanyezi yakhe yiyo-ke futhi e-connect-a kakhulu ney'nwele zakhe. Iy'nwele zengane, ake ngikhulume ngengane noma abantu abasazoba ney'ngane. Ingane mayizalwa akukulungile ukuthi igunde iy'nwele. Yabona iy'nwele zokuqala ingane ezalwa nazo, lezo y'nwele zi-powerful ngendlela eyisimanga. Mungase ingane uyiyeke nalezo y'nwele, leyo ngane ihlakanipha ngendlela eyisimanga. Leyo ngane izinto zayo ihamba kahle ngendlela eyisimanga, ngoba iy'nwele zokuqala yize yi-connect-a impela nenkanyezi yomuntu le afika ngayo la emhlabeni, noma umphefumulo wayo wafika ngayo. Nanoma umuntu esehamba baba emhlabeni, umphefumulo wakhe ulandwa inkanyezi yakhe, isuke isihamba nabahlangabezi abazomhlangabeza. Naleyo futhi i-topic yangelinye ilanga. Kubalulekile futhi kakhulu ukuthi sibe ney'nwele emakhanda, ngoba iy'nwele yizo ey'kwazi uku-connect-a, y'tshela umuntu ukuthi kunomoya ongalungile, ngoba yizo ey'shwaqa kuqala ekukhombisa ukuthi le ndawo ayilungile noma khona izinto ezingekho right kule ndawo. Baba ngikusho lokhu, ulwandle uqobo njengoba ligubha amagagasi lunayo inkanyezi yayo ulwandle. Inkanyezi baba yolwandle iMoon, uqobo, inyanga lesikhanyiselayo ngomandulo eyayigqame ibe nkulu ize ibe uhafu. Ulwandle njengoba ulubona lugubha amagagasi kanje, inkanyezi yolwandle uqobo, iMoon, inyanga. Ebese ngale kwenyanga kuney'nkanyezi eziwu-3 ezihlala ekujuleni komkhathi engabonakali, angeke uze uyibone, hlala ekujuleni komkhathi. Lezi nkanyezi zontathu zi-connect-a kwi-Moon, zisekujuleni ziwu-3, zi-connect-a kwi-Moon lezi nkanyezi. iMoon mayisi-connect-a kulo ini ulwandle, unkanyezi yolwandle ngamanye amazwi ngizama ukuveza ukuthi iMoon. Abantu lokho abakwazi. Ngizama ukuveza ukuthi even ngisho izinto ey'nkulu zinazo iy'nkanyezi. Inkanyezi ibalulekile kumuntu kakhulu. So bengisho ukuthi nomuntu noma esehamba emhlabeni ulandwa inkanyezi yakhe. So uNkulunkulu usidalile, wasibumba kahle, wasinika konke okwemvelo. Wamkhanda umuntu kahle ngendlela amkhanda ngaye, wamkhonesisa nazo zonke izinto zemvelo ezikhona emhlabeni. Kwase kufika abantu ababacindezeli base besinquma i-connection between thina ney'nkanyezi, ngoba leya nkanyezi inamandla futhi okuxhumanisa nenkosi umveli kuqala, okuyindodana kaMdali. Umdali lo igama lakhe lingaziwa, lo igama lakhe lingenakwaziwa. Angikugcizelele lokhu, akekho umuntu owazi igama likaMdali la emhlabeni. So uMdali uzenzile izinto zaziningi. Even ngisho umuntu esehamba emhlabeni kuyenzeka umuntu umfice evula amehlo. Ngesikhathi evula amehlo umuntu uma esehamba emhlabeni sekuyisikhathi sakhe sangempela sokuhamba emhlabeni, inkanyezi yakho uyayibona ibonwa uyena yedwa, ibonwa omunye umuntu, ibonwa uyena yedwa, isuke isizomthatha, isuke isihamba nabahlangabezi bakhe lowo muntu. So baba injalo
injalo. So uNkulunkulu uzenzile izinto wasenza nathi kahle, kwase kufika abantu ababacindezeli. Ngithandile kakhulu baba, khona la engike ngakubona uthinta khona enye insizwe ke yakhomenta yathi abacindezeli baqala sesasiy'swini zomama bethu. Yebo, injalo leyo nto, injalo nje impela leyo, iyiqiniso elingephikiswa. Kodwa nje baba, awuke ngiyibeke lapho, ukubaluleka kokuhamba ngenyawo kubalulekile. Ukuhamba ngenyawo komuntu kukhulisa iy'nsuku zokuphila kwakhe phezu kwaleli khabade. Kodwa uma uhamba nenhlonipho, ubazi futhi abanye abantu, ngelinye ilanga ngiyafuna sigxile impela ekuhambeni ngenyawo ukuthi kwenzakalani espiritual, ngoba kunezinto ezenzeka spiritual esithi uma sikhuluma abantu bakamoya ezingakholakali ngesimo sokuthi azenzeki enyameni, zenzeka spiritual kumuntu uqobo. Baba, awuke ngiyibeke lapho kwamanje. Sibonga. Ingele